Chapter 21. Matthew 21. So funda verse 12. No, verse 13. Matthew 21. So funda verse number 12 no number 13. Ukuhlanzwa kwethempeli isihloko sakhona. uJesu wayesengena ethempelini. Waxosha bonke abathengisayo nabathengayo ethempelini. Kwakumbukela amatafula abashintela imali nezihlalo zabathengisa ngamajuba. Wathi kubo, ulotshiwe ukuthi yindlu yami iyabizwa ngokuthi yindlu yokukhuleka, kepha mina yenza umume wabaphansi. Little Jesu wangena ethempelini mawufunda usuka ngasehla wayekade umsebenzi
CCFC. Kodwa indlu yokukhuleka ibizwa ngomkhuleko. Manje asikwazi ukubizwa ngomkhuleko kodwa uthi ufika ngaphansi ukukhuleka ukho. Leli verse ikhuluma nama-intercessor. Intercessor labeka. Ngoba nansi create. Emuzothi indlu yokukhuleka. Abazalwane. Mawungenelana, ungenela ukushintsha. Ukuze into zihambele kahle. Pray without ceasing. Pray and don't stop. Pray, there's no overdose. Shout hallelujah. Uthi ngovuka ekuseni. Ukuseni yakho. Kwangimthembayo. Ube neshow ukuthi kuke wangena. Uzophumula kishintshile. Nekubula indoda eyayihlezi ngasemnyango wethempeli ethiwa Muhle. Icela kwabangenayo. Lithi iBhayibheli lokufika Peter noJohn yacela nakumoya. Bathi igolide nesiliva kodwa sibheke ngoba sinakho sokunika khona. Yamangala lento uzokunikana noma ngokumanga. Hallelujah. Uma ibabheka yethemba bathe egameni likaJesu sukuhamba. Glory to Jesus. Ithenga sukuma lento yanagoduka yabona ukuthi kanti lento ephethela abantu thokana ngaphakathi endlini yomkhuleko khona izinto ongeke wayithola ukuthi ufundile uyayithola ungene endlini yomkhuleko njengoba kuthanda indawo yomkhuleko awufunde Isaiah 56. Chachi dawo yakho Jesu. Chachi dawo yakho Jesu. Uruteto. We were foreigners. Sasijabule manje ngoba singene endlini yomkhuleko. Endlini yomkhuleko kunejabulo. Endlini yomkhuleko kunethemba. Endlini yomkhuleko kuyagutyekwa. Ngena nawe lomphimbo wakho. Hawu bazalwane. Hallelujah. I'm praying. CCFC Church. Become a praying church. Mandoli amala koze bene azokrema matimo
uyalangazelela bese umoya ingcwele ethulula phezu kwempilo yakho. Uyabona ungena kwenye dimension amadimoni angakuzwa ukuthi uthini, kodwa uKristu akuzwa. Yonke leyo nto izalwa endlini yokukhuleka. Umkhuleko unamandla, glory to Jesus. Inkinga mawuyizele esontweni ungena njongo ucabange ukuthi uzonikela esontweni, kanti esontweni khona impendulo endlini yomkhuleko. Yabona ngasithiwa uthola i-microscope khuluma nengane eyifundile adokugabana inkosi engakukhanyisela lamaphumi ozo yonke inkuleko iyahlangana bese iyanuka iye kuNkulunkulu. Alisho iBhayibheli ngiyacabanga nje bazalwane ukuthi uNkulunkulu ngesikhathi eyibala uyabona ukuthi baningi abantu kodwa inkuleko mncane kodwa uyathula nje uthandaza. Kanti iBhayibheli indlebe yakhe ayinzima ukuba izwe. Kunabantu abanganomva esontweni kodwa umthandazo wabo uyalova. Bakhona esontweni kodwa asholuthi. Mufika la ufika uzokhuluma la asinahlazo la. Singawulahlela eKalvari umthwalo wesono sami. Ukuthi abantu abasontweni abaningi bathwele kanjani mhlawumbe khona ngabahamba kanje ngenxa yokusinda kwey'nkinga, kodwa uma wafika wahlangana nokuthi umthwalo uyanyamalala bese wame ngathi unakho konke. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Your answer is on the way. Bawubona uNkulunkulu ebusisa abanye okwazi uJehova usendaweni. Glory to Jesus. Uthi kina bonke ababangavunyelwa ukungena sebengangena. Uthi ngizobaduduza. Makhona mhlawumbe wena uyaxekwa njalo ekhaya nasekhaya kumnandi, kodwa uma ungena lana kunemfundo
ukufudumala engathi ungahlala ungasangaphi. Yile nto eyenza uPeter bathi awusakhela amadolobha ngoba ukuhlala noJesu kwenza kube neduduzo ongekhazi. Glory to Jesus. Tshela ubabethana yindlu yokukhuleka. Akamukelekile umuntu ongakhuleki kulendlu. Sila uzofunda ukukhuleka. Bese siyakhula ekukhulekweni. Hallelujah. Yabona uzama ukuthi wasefasting. Ke uzama ukuthandaza i-hour. Ngathi simanthi ngiyazama ukuthandaza i-hour ayikubhede. Ngicela sithi amen. Amen. Ngilwela ngicuphiwa lize lekhaya. Amen. Kanti mina ngazi nje manje ngiqhubeka umthandazo uyadevelop. Ngakuzozona? Sifundise nathi lento kwasho ukuthi abafundi bakaJesu bathi sifundise ukuthandaza ngokujongo nabafundisa abantu. Alungile ikholwa eliswekile kodwa lingakwazi ukuthandaza. Ngakuzozona? Noma nezimali nongakwazi ukuthandaza ufile uhamba. Yini kaNkulunkulu mina bazalwane? Lasiphendula impendulo zemishado, zomsebenzi, zendokuthula. Abafike begula bayaphila. Abaphilisa umfundisi. Baphilisa bangene endlini yokukhuleka. Glory to Jesus. Even anesambulu ukuthi I'm not just going to the church. I'm going to the house of prayer. Ngize bhanke lokukhuleko. Hallelujah. This is the house of the Lord. Let us all stand. I'm here to remind you today. Ukuthi jobulana usendlini nomthandazo. Frema vuka bazalwane abazofika bazoshuka ukhethe ekhaya. Emini noma yini noma isebusuku. Bathi sisemthandazweni. Akekho ongakunqabela. Ngoba le yindlu yakazalwane. Uthandaza kuzulane phansi ubhekeni. Uthi mawuvuka uthi wena umuhle. Uthi akekho njengawe. Abazalwane bakugena bafika ugwela indlu yokuhamba ngathi awuphilile ekhanda. Kanti wena uyazi ukuthi uzoletha ibheke uzoletha inkinga zakho bese indlela yomkhuleko ngoba mawuphethwe ikhanda awuye ebheke. Angithi bazalwane? Mawugula uye ebheke. Uye esibhedlela. Mawugula uye police station. Uye esibhedlela. Nathi ngithi babeli thina asibambene nenyama negazi. Khona silo nemimoya. Manje imimoya angeke ulwe nayo ngezandla of physical. Yingakho umuhlaselekile come to the house of prayer. Uthi David iphamsela emhlabeni eNtabeni. Usula kuyovela thina. Uthi kuyovela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Nathi indawo ebenikhulisela ingane zenu kuyo. Iyeke ngemoya enkonzweni ushiya ingane ekhaya uhambe wena wedwa uyokhonza. Uvula imbobo ukuthi uSathane angene. Bathathe noma behlupha. uJob ekhandela bona. uJob yakwazi ukukhanda umama abe umama womthandazo. uJob yakwazi ukukhanda ubaba abe indoda yomthandazo. uJob yakwazi ukuzenzela ngoba mawakwazi umthandazo yinjini yemoto. Lift up your hands. Siyathandaza bazalwane. Lena indlu yomthandazo.
endimeni noma yini. Kodwa lena ingane basalami. Ufana nendaweni ngimikuyona. Akuzi ngoba ukhonza la ekhaya. Gijima ngithola la phezulu noma kanjani. Nendawo yahlonishwa. Yila sibheke khona izinto ukuthi siphuma la e-pulpit zehlele phansi. Glory to Jesus. Yikathukulukhulu lapha bayakhonza ngezindebe zomlomo. Kodwa inhliziyo zabo zibude nawo. Developer ihanga yomthandazo. Ungalali njengenkomo. Phinde uvuke njengawudla utshani. Hayi bazalwane, this is the house of prayer. Mawuzalana, qinisekisa ukuthi uzolahla zonke ingxaki zakho. Engiyathembisa konke kuzohamba kahle. Sifala mehlo. Ukuthandaza namhlanje. Nomzalwane nje noma uyedwa. But Nkosi, teach me how to pray so that I may qualify to enter your house. Fundisa ukuthandaza ukuze ngikwazi ukuba nami ingxenye yabantu abahlanganyela endlini yakho. Mawungena eBheka ulindele ukubona izinkwa. Kungakuthusa ungena eBheka ufice ingubo zokugqoka. Mawungena eBheka ulindele ukubona amakhekhe ngoba indawo yokubhaka. Manje abathi uma bengena la abazalwane bengena la endlini abafika abantu abakhulekayo njengoba indlu imemezele ukuthi iyindlu yomkhuleko. Sivalile amehlo ethu. Genze Nkosi kibe yibumba esandleni sombumbi. Genze Nkosi yami, genze Nkosi kibe yibumba esandleni Jesus. Uzokuhlabeleni njengoba sengenile endlini yomkhuleko. Genze Nkosi. Uma ngiphihlika ngitoshe uphinde ukuhlanganise ngize ngibe yilento oyifunayo. Ubungena uzoyiceba ukuthi Nkosi ngiyakuthanda kodwa nginolaka. Uma seluvukile ngize ngithuba inhlamba ey'nganeni zami kodwa Jesu laba sithulula konke ukwehluleka kwethu. Uthi bakusibiya izwi kuyenzeka likusebenzele. Malingakusebenzeli likusebenzise wena. Malingakusebenzisi likusebenze. Glory to Jesus. Kuvumela ukusetshenzwa izwi. Uthi Nkosi ngenze. Yabona ngiyafuna Nkosi sonke nona yasazi bawuwena ukuthi awukhona wena. Izinto zenza ziyaphambana lezenziwa amakhono. Kodwa mawungena la unganaka abantu uthi Nkosi ngenze. Lo ngeke ukusiza ukupretenda uzenze ikhono ngelona. Kodwa mawusungenile ithi sengenze Nkosi. Uzake watshela Inkosi bemke wathi mina ene ngisigebengu ngiyabaphuca abantu. Kodwa Jesu ngenze. Let us pray. Akawuthula umoya wakho phambi kaNkulunkulu. Baba egameni likaJesu siyabonga uNkulunkulu wethu.
belong to the house of prayer. I pray for everyone who's standing right here. Mama get the boss. Aba pumele ipetu. Yemgani kulungu ya mojane pen. Hey, come on, get it. Oh, Father, we thank you. Oh, Father, we glorify you. Kulungu wa chokwe. When you want to begin, zakhele abantu bakho, zakhele izwi lakho. Ngiyathandaza Nkosi, uthi umhlabalelo umthatha la umbeke la. Baba ngiyakhuleka egameni likaJesu. Kulo mthandazo. Thulula umoya wakho phezu kwayo yonke inyama. Sibona abadala bephupha amaphupho. Abasha bebona imbono. Ngegama likaJesu. I pray for umthandazo wezilimi. Yehlisa umoya wezilimi kule ndawo. Ngegama likaJesu. Baba wethu bonke abalangazelelayo. Hlangabezana nabo in the house of prayer. Ngegama likaJesu. We bless your name. Siyamshandzana kakhulu kuNkulunkulu wami. Shout hallelujah. Praise the Lord. Sisamile kanjalo. Sesishilo imemezelo bazalwane.